amabala bakhona nengasho nabo namhlanje mhlawumbe sihlanganisa into encane. Oh haleluya uyakhathi uyakhathimula Baba wethu namandla impela akekho munye ongaphilisa lezifo zethu ngaphandle kwakho. Siyabonga Baba nasemini Baba wethu ongcwele, sibonga ukukhona bakho kule ndawo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Speak your word today so that our lives can be transformed. Speak your word today so that we can have a direction. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Nkosi yamakhosi, izwi lakho liyaphodoza, izwi lakho linguwe uqobo, libukhali okudlula inkemba esinganhlangothi zombili, liyathaba liyahlukanisa. Baba wethu namandla oqabako nemizindlo, ithambo lomthatha, Baba wethu ongcwele, sebenza ngalo nakule ndawo, ubuyisa ithemba wamabuthaka. Baba wethu ongcwele,
Igama lika Jesu. Phakathi nangaphandle lethu. Igama lika Jesu. Sinanile indwele zethu. We give Baba you the praise. siyathandaza Nkosi. We give Siyathoba you the Nkulunkulu. glory. Maphakame wena We emini. worship you. Sizwa ukukhuluma kwakho Baba. Siyabonga xhala Ngekhaya belibanzi. likaJesu. Siyabonga ngqongqoshe wezulu. Siyabonga ukuphila kwethu. Ngegama lika Jesu Kristu. Alibuyele emuva lakho izwi. Lingawufezanga umsebenzi. Manike laphuma kwakho umlomo liba namandla okudala. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Oh, we give you the praise. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Siyabonga Baba. Siyabonga Nkulunkulu. Siyabonga Baba ongcwele khokhashana maya. Phakamana kule ndawo. Oh, we love you, our Redeemer. We love you, our brighter. We love you, our morning star. Siyakuthanda moyo ongcwele. Siyakuthanda baba wethu, siyakuthanda mzali wethu. Siyakuthanda Nkulunkulu odumisekayo nakule ndawo. Uphakeme wena kakhulu. Indalo yonke yakhothama ibabaza ubukhulu begama lakho. We thank you, we appreciate you. Wena Nkosi owenza umsebenzi. Thatha udumo sethu singabantu, sebenza ngendlela ofuna ukusebenza ngayo. Qale nathi kamnandi Baba, you are still working us. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Okhulu kuyithoba bazalwane, cela uthatha ithuba ngibingelele futhi umama wethu Bishop Mwandla. In the wonderful name of Jesus, Mama, we are also blessed. We are still blessed. Sibingelele kakhulu. We acknowledge even i-absent shaka baba wethu Bishop Mwandla. Egameni lika Jesu Kristu. Amen. Siyabingelela babungwane Prophet kaNkulunkulu, siyabingelela mfundisi Mama Khanyile, baba umfundisi uhlalo wethu Tembe, siyabingelela baba nomama Tembe, abafundisi bonke i-Fivefold Ministry yaseGrace. We humbly greet you bazalwane egameni lika Jesu Kristu. Sibingelele bonke abazalwane abaqala ukuba nathi namhlanje. Siyabingelela abazalwane. Sinokuphuma u12 namhlanje, it's a special day ingakho kunje. Hallelujah. Siyabonga uNkulunkulu kakhulu. Siyabingelela kogogo, omkhulu, omama, obaba, abantwana abancane emuva ngegama lika Jesu Kristu. Amen. Sibingelele all the teams busy lapha ngomusic. Siyabingelela ko Asha, siyabingelela abadumisi egameni lika Jesu Kristu. Amen. Sale sengidlula ngibingelele nomkami bazalwane mamthabethe. Amen. Bazalwane sengiqedile incwadi nje kaJohane chapter 1 verse 11 no verse 12. Ebese siyathandaza. Hallelujah. Jesus. Hey. Ngiyafunda bazalwane incwadi kaJohane chapter 1 verse 11. Weza kokwakhe abakhe abamamukelanga, kepha bonke abamamukela wabapha amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu, labo abakholwa egameni lakhe. Baba wethu ongcwele, izwi lakho leli, speak your heart today. Siphume siyilento ofisa ukuba sibe yiyo ngokohlelo lwakho. Wena uNkulunkulu singabantu, wena wavakashela uJeremiya wamkhumbuza ukuba makabalekele endlini yombumbi okunguwe Nkosi ukuze umbumbi abe lento ofisa ukuba abe yiyo. Here we are uNkulunkulu wethu ongcwele, as the church, as individuals. Baba wethu ongcwele, wena wazi the design of us, wena wazi our nature. Whichever way ufuna sibe yiyo namhlanje, sikhalime ngezwi lakho, siphume siyilento ofisa sibe yiyo.